Ulizwe incwane lokhulumayo onobhala we-Executive Committee yalapha ekhaya eBuhleni. Ngumshumayeli umsomi ngimele i-safety okusho ukuthi ngibhekelele as a safety ebandleni lamaNazaretha eBuhleni. Lo okhulumayo umshumayeli uDlamuka ophethe kwezamamashali naku-traffic control. Umshumayeli uCwensa lo onobhala jikelele wenabashu. Igama lami nguqinisani ngwakamlambo. Ngimember i-advisory board yeNathesa. Lo okhulumayo uphelelano kaMtshali ngudokotela ngisebenza la osindisweni amaqadini. Uthabangcobo lo okhulumayo osesigungweni sizwe samaqadi onobhala aphinde futhi asebenzele umuzi waseBuhleni. Ziningi izinto eziyinselelo amaNazaretha abebhekene nazo, ikakhulukazi sifika siyinkumbi emhlanganweni. Kodwa ukufika kwethu lolu hambo alukhethile ukuthi lumema umuntu omNazaretha kuphela, kusukela ngomkhosi obizwa ngokuthi umdedelo womhla ka1. Amalungiselelo onke sesiwenzile nezinhlaka zikahulumeni zezokuphepha, amaphoyisa sawenza ama-indemnity nama-permit ngoba sizobe sisebenzisa umgwaqo kahulumeni. Ngithi angithembise nami ngiqinisekise ukuthi umhlangano kaJehova uzawuphepha, nemhlangano futhi esiyibambile namhlanje besithamelile ezinto zonke silungisayo. Umhlangano kaJehova muhle njengokuthi inkosi imeme wonke umhlaba ukuthi nehambela zize izohamba uhambo olungcwele lentaba eKhenana. Ngithi angiqinisekise nami ukuthi kubantwana bonke bebandla umhlaba wonke sesiphinde sashaya leso sikhathi sonyaka lapho uNkulunkulu wethu ezophuma nomhlangano siye entabeni eyingcwele eKhenana. iNathesa i-involved kuma operations awu2 asukenzeka mangabe umhlangano uhamba phansi. Eyodwa yawo i-cleaning campaign la siqinisekisa khona umhlangano mawade uhlalile waphumula noma la udlule khona akusali ingcolile bese bethu ushembu ungcolisile. Ilokho nje siqile la ukuthi umhlangano la udlule khona udlule ukuthi mawusudlulile kusale kuhleni. Okwesibili ukulekelela abafowethu laba abaqinisekisa izempilo i-department aka health ekhona la ebandleni, ukukhipha ama professional onke iNathesa enawo, odokotela amanesi konke okukhona kwethu siyakuthula sibanika abaka health ukuthi besebenzisane nabo bebalekelele ngabangasiza ngakho. AmaNazaretha onke azobe hamba phansi azobe ebhekelekile ngokwezempilo. Izinto ezibalekile lokho kuthiwa ama-emergencies sizobe sikukhavile ukuze sikwazi ukuthi abantu abaneyinkinga zabo siyakwazi ukuthi siyixazulule ngaleso sikhathi, ezidinga ukuthi zidlulele ezibhedlela siyakwazi kodwa ukuthi kube khona into esiyenzayo ngaleso sikhathi umuntu esalindile ukuthi ahamba esibhedlela. Ikakhulukazi mina ngiqondene namanzi ayimpilo endleleni. Amanzi sizobe sinawo, umkhandlu uselekelelile ekuthini sizoba nezimoto from umhlangano suka lapha eBuhleni size sifike eKhenana. Kule ngqinamba ye-network sibese sikwazi ukuthi sixoxisane nenkampani ethize. Uzongena umnumzana uKhoza okuyena ozonaba ukuthi ikuphi okwenzekile kwenzeka kanjani. Kunezimoto ama-mobile stations la azobe ehamba nomhlangano uqinisekisa ukuthi nasendleleni kukhavekile kuze kube kuyofikwa le entabeni engcwele eKhenana, nakhona futhi kuqinisekisiwe ukuthi imboshongo le edonsayo ikhona. So ke yilokho esingakubophezela, siyayibophezela futhi ukuthi uma kuba khona okunye okuyinselelo okukhona siyongenelela njenge Africa Unite Congress, njengeqembu le-Africa Unite Congress. Abanye bethu abayingxenye yalapha ebandleni ake kube khona ukungenelela esikwenzayo ukuxoxisana nosomabhizinisi, bangagcini nje ngokuthatha kumalunga ebandla kodwa baphose esivivaneni ukwelekelela. Mawubuka nje lapha yana phesheya kunensinjana emhlophe okuyithawo, okusho ukuthi umbhobho lona ozokwazi ukuthi udonse inetwork uyisondeze eduze.